uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphumelele igama kuPastor Winning. Inamba uyayisebenzisa kusona elisini ya50 makuphela uyangifonela uma ungumlandeli wechannel, uma uyimember channel. Siyacela ukuthi futhi ungangi-WhatsApp. Uma kungenzeka ube nalo ithuba lomsebenzi around Gauteng, ngabe lokukorobha, lokuklina, lokugada ingane, izalukwazi njalo njalo, sithinte khona ufuna umsebenzi kanzima. Kanti sinesifiso sokushintshana igama le-channel. Uma unalo igama elihle eliyisiphakamiso ungaliveza, sizolishintshiswa ukuthi iNewflick kakhulu abantu bayiyamanise ne-Netflix, abanye behluleke futhi ukulibiza le gama. Sibheka la uJustice uthi ukuphupha ugibela isitimela kushone akabingeleli akacele. Nganza ukuthi ukumoya omubi ukungaceli, ukumoya omubi ukungabingeleli, kodwa uba ulindele ukuthi umuntu ayeke izinto azenzayo abanake wena. Yini isitimela? Is a train. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha isitimela kuwuphawu oluhluma usigibele, lungasho nje kungenzeka uzothuthuka futhi uqhubekele phambili uphinde uphumelele emkhakheni wakho. Isaiah 32:17, umsebenzi wokulunga uyakuba nokuthula, impumelelo yokulunga ibe ngokulondeka kuze ube phakade. 2, kwesinye isikhathi umphupha isitimela kuwuphawu oluhluma usigibele, ngasho ukuthi kungenzeka ulindwe uhambo okuzomele ulithathe kungekudala. Amakhosi okuqala chapter 19:7, ingelosi kaJehova yabuye yamthinta ngosibili yathi-ke vuka udle ngokuba-ke indlela yakho inde. 3, ngokwesintu uma uphupha isitimela uphawu oluhle uma usigibele, lungakhomba lungenzeka wembethwe imimoya futhi usalindwe uhambo lukamoya nentwaso. 4, kuyenzeka futhi uthole ukuthi ngesikhathi uphupha isitimela kuba uphawu oluhle uma usigibele, lusho ukuthi kungenzeka kukhona okulindele ukuthi usukume ukulungise ey'dalweni zakho, noma-ke emsamo wakho, noma ngokukamoya uma kungukuthi wena umuntu kamoya. Siyabonga kakhulu mawuphile uphumelele.